Alikho lishona lingenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namhlanje. Kugezwe izintombi zomhlanga eMpumalanga, kukhuthazwe intsha yesimame ngemfundo, kanti ke owasemhlathuze utakule abasakhulayo. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabonga kwaDuma nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ziphume ngobuningi izintombi nto emcimbini okugezwa kwezintombi obusehholo eWhistleton 1948 eMelo eMpumalanga. Umhlelwa lo mcimbi nophinde abe unomehlo uNelisiwe Mlambo uthi ke lo mcimbi uhlose ukugeza izintombi eziqhubekile nokuziphatha kahle, yize ke kukhona lezo esezichezukile zawa. Zidele amakhaza beshubisa umkantshi izitombi ezivele ezindaweni ezahlukene eMelo eMpumalanga emcimbini okugeza kwezitombi ngokuqala ngqa ukuba wenzeke kulesi sifundazwe. Lezi intombi ziviyeleke zisuka emfuleni la ebezigeza khona zazungeza idolobha. Lo mcimbi ugeza isinyama esisele ematshitshini uma kukhona asuke sedlulile emhlabeni noma asuke esewile angcolisa igama lamatshitshi. Onomehlo wezitombi nophinda bomhlelwa lo mcimbi uthi inhloso ukuthi kuqhuquzele izitombi ukuba ziziphathe kahle zizigcine. Ngizohlanganisa intombi ngizogeza intombi ngoba kukhona intombi ezalala manje bekuzogezwa laba babesele. Inhloso yomcimbi bekuyiyo leyo. Inhloso yami vele bekuyikho ukuthi intombi aziqhuquzeleke ukuthi ziphathe kahle. Angeke ngisho ukuthi ziphathe kahle kuze kube semshadweni. Kodwa engufisa kakhulu ukubona abantwana ukuthi bayiphathe kahle bafunde. Engufisa kakhulu enhlizweni yami ngoba umendo ukancane namhlanje. Okufanele ukuthi bona bakwenze ukuthi bafunde babe nento yakhe, noma uyaqhamuka umendo uqhamuka unento yakhe. Ngiyafisa kakhulu abonomehlo bala eMpumalanga nabonomehlo mhlawumbe baseNataba baseKZN ukuthi lo mcimbi abafana bayasibalekela bayishiya ingane sengathi ungegcine namhlanje. Bangathatha isibonelo esihle nabo ukuthi bawenze lo mcimbi ukuze izingane zihlambululeke, ngoba kwesinye isikhathi ingane ilala ngoba ubani walala so lokhu ahlala nalelo bhadilelo. Lo mcimbi usho lukhulu-ke ezitombini ezizigcinile njengoba leli siko libalekelela ukuba baziqhelanise nezinto ezingalungile. Mina ngokwazi kwami intombi namhlanje besigezelwa laba abashiya emhlabeni baseseyintombi nalaba abasala endleleni bangasakhona ukuqhubeka nobutombi. So kahle kususwa isinyama kuthina ukuthi singabese nathi siyafika kuloko. Lo mcimbi lo means a lot to us because we are clean as amajiji, since like there are a lot of people abaphumile ngokusingcolisa, so ukuthi basigeze zamajiji man encourage, it means a lot kahle and we appreciate it. Sambile sayogeza emfuleni sahlola nje kwaba right. That's all we can say. Lo ubaluleke ngokuthi sizogezwa sigezele intombi lezi ezashiya before, ezashiya ngokulala, ezinye ezashiya ukudlula emhlabeni. So namhlanje senza nje isikhumbuzo salezo intombi lezo. Kade sikhanyisa amakhandlela nje ntambama sisondeza zona lezi ezashiya emhlabeni ziseyintombi. Intombini angengeke angiboni ukuthi ngiyongeke nje. Angiboni ukuthi ngiyongeke ngempela because kuningi okwenzeka la ngaphandle siyathuka sibizwa ngamagama cha, kodwa nje intombini angesize siyeke. Intombi ziminisha into eningi. Kwesinye isikhathi kuyayethusa uma uzothola intombi eqhaluza lapha emgwaqeni yenza izinto ezi-snacks. Bafowethu umyalezo wami uyakwabantu ukuthi ngicela siyiphatheni sigqineni nje kuyahambeka bafowethu noma kulimaleka, kodwa nje soqina sibekezela ukuthi amaphoyisa asebenzisane nabo mama abasiphethe ukuba bagwemele isho ukuthi intombi zidle ngula, because lesikhathi manje bayathatha advantage ukuthi balale nathi ngoba siyintombi, ngoba bafuna uqeda ubuntombi bethu. Namhlanje sihlangene la eHoli, unomehlo wethu bekasenzela umcimbi ogeza kwamatshitshi because bekafuna ukubonisa nomphakathi ukuthi asakhona amatshitshi.
Siyabagqugquzela nabazali emakhaya ukuthi balethe izingane because usiko lokuhlola lusaqhubeka futhi liyasivikela endaweni eziningi lokuthi singenzi izinto ezirong, liyasivikela ukuthi singakhulelwa singatholi nezifo. Ngiyabonga. Abemboni amatekisi bangabaxhasa abakhulu ke balomcimbi. Lokhu bakwenza kugcizelela ukuhlonishwa kwamasiko. Imboni yamatekisi ke idume kakhulu ngodlame. Lokhu kungenye izindlela okugeza igama lalemboni. Siyathanda ukubona izingane ziphumelela. Futhi ke njengoba kuyimboni yaziwa ukuthi nodlame senze ukuthi nabantwana bengasabi ukuthi bavikelekile emateksini. Akusiko ukuthi emateksini kunodlame, senzela lokuthi nasondela kubona sazi nabo drivers bafundise ukuthi abantwana bayahlonishwa, ikakhulukazi abesifazane. Nabo bafana futhi siyathanda ukusho ukuthi nabo fanele babahlonipha ngoba manje le inkinga seziba khona kubo bonke, so siyabavikela kakhulu futhi siyathanda nokusho ukuthi uma ngabe kuba khona lokho okuvelayo kwama rape nokuhlukumeza beze nakithi sizokwazi ukubasiza because thina siyakhona nokumthola umuntu uma esebalekile ngoba sikulemboni sidile ngaye silungiselelekelele ini umthetho amaphoyisa. Lo mcimbi ubuhlonisheke ubukhosi bakwaMahlangu eBethal khona eMpumalanga. Inkosi yesizwe ethi lo mcimbi udlala indima enkulu ukufundisa abantwana ngokugcinwa kwamasiko. Umcimbi obalulekile nasikhuluma ngamasiko le yipart yokupreserve amasiko wethu. Kumele senze isiqiniseko ukuthi siyawachuba amasiko wethu, siyabambisana ngawo and siyabonga kibo bonke abo organizer nabo director ukuthi ke niuhlanganise lo mcimbi obaluleke kangaka. Siyabonga kakhulu sibukhosi bakwaMahlangu eBethal, ubukhosi bukaPhangweni kaMabhoko. Nasi la sizokwakha nathi isikhozi ngoba nakeyethu indawo la sivela khona amatshitshi akhona sesakha umkhambathi wokuhlala sibambisana throughout iSouth Africa yonke. Kuhlale kwaziwa ukuthi amasiko amagugu wethu. Ngiyabonga. Lezi izindaba ze1KZN TV nginguSamkeliswe Nqolunga, ngibika ngise-Emelo ngiseMpumalanga. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uMbali Shinga usekhuthaze intsha ikakhulukazi abesifazane ukuba ifunde ukuze ingathembeli kubantu besilisa abasothandweni nabo begcine sebesaba ukubika ngisho sebehlukunyezwa. UShinga usho kanjena ngenkathi ehambele umcimbi wokuthweswa imiyezane kwabafundi besikhungo iTolomane eMnyayiza Development Center eBhubhuyi ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya. Kube injabulo yodwa kubafundi akade befundela imikhakha eyahlukene esikhungweni esicija amakhono iTolomane eMnyayiza Development Center eBhubhuyi ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya. Labafundi kade befundela ke imikhakha efana nezifundo zokuthunga, izifundo ke zokupheka, iplumbing, ugesi kanye nezifundo zokuziphatha. Ungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uMbali Shinga ugqugquzela umphakathi ukuthi uzazi lezi zikhungo ukuze uzovula namathuba emisebenzi beqashe nabanye. Lezi khungo zethu ke zokufundela amakhono ama youth academies kanye nama skill center akhona kwiprovince yethu nje KwaZulu-Natal and asuke at a provincial level besuka abantu abasha lebesuka khona bayohlanganyela ndawonye bafunde. So siyabaqhuquzela ukuthi abamthola social development eindaweni zawo, amthola umuntu sonhlala kahle wewadi abuze ngenhlelo zethu bakwazi ukuthi bangene kuvulelekile kubona bonke abantu ngoba sifuna ukubona inkinga lezi esinazo zo GBVF zo ukusetshenziswa kwedakamizwa notshwala oludakayo zizokwazi ukuthi siyinqobe ngokuthi abantu abasha babe nezinto zokwenza. UThabile Ndebele uthi ukubekezela kuzala impumelelo njengoba sezokwazi ukuziqalela ibhizinisi lakhe lokuthunga. Siyabonga kakhulu ukuthi sikwazile ukubekezela kusukela ekuqaleni kuze kube manje and okumnandi kakhulu engingakusho ukuthi ayikho into emnandi njengokubekezela. Ukubekezela kuyakuthiwa kuzala impumelelo, yes, njengoba namhlanje ke kulanga lethu lokuthi siyagraduate. Siyabonga kakhulu nabo thisha bethu, sibonge nje. Umgqugquzeli Mthembu nayo befundela izifundo zokuthunga uthi ke njengoba esethole iziqu zakhe usezokwazi ukuqhubeka nomsebenzi wakhe akade vele sewuqalile wokuthunga. Ngizizwa ngijabulile kakhulu because kade umuntu esidindile isikhathi lesi and seleze lafika lelo thuba lelo
umuntu uzohlomula izinto abekade ezenza then bese siyaqala sikwazi ukuthi senza amabhizinisi ethu. Kusuka manje njengoba ngizothola iziqu zami ukuthi ngiqale kahle ibhizinisi lami njengomthungi because khona ezinye izinto bese ngiyengazenza like ngiqale ngithunge izinto eziningi then bese ngiyakwazi ukuthi ngidayise. Umasipala uMhlathuze oholwa yimeya uXolani Ngwezi unikezele ngezinsiza kusebenza kosomabhizinisi abasebancane abayikhulu emcimbini obubanjelwe eSkhawini TVET College. Inhloso yalolu xhaso oludle isigidi samarandi ukuthuthukisa intsha kwezamabhizinisi kanye ke nokulwa nokuntuleka kwamathuba omsebenzi. Umasipala uMhlathuze uxhasa osomabhizinisi abayikhulu ukuba bethuthukise indlela yokusebenza kwabo. Umeya kaMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi basebenzisa imali ebiyabelwe imigubho hosuku labantu abasha ukuthuthukisa ke osomabhizinisi abancane kulo masipala. Lo mkhandlo oholwa i-coalition eholwa i-IFP njengamanje wanquma ukuthi uthathe imali oyisebenzisela uku-celebrate noma ukubungaza usuku lwentsha kuzwe lonke ukuthi usebenzise leyo mali ukuthi ushintshe impilo zabantu kakhulukazi intsha ngokuthi usupporte amabhizinisi amancane ukuze ngolunye usuku nawe amabhizinisi amakhulu utshale lapha imali ngoba uqonda ukuthi abantu abaningi abasha basebenzi yet nama interventions awamaningi kangako akhona athuthukisa amabhizinisi abantu abasha. Osomabhizinisi abahlomule kulolu hlelo lwe-Mineral Small Business Fund, abalimi, abathungayo kanye nabanye basebezokwazi ukuba bezimele bephinde ke bedale namathuba omsebenzi. For khulisa ibhizinisi lami liqhubekele phambili ukuze ngizokwazi ukuthi nami maybe ngokuhamba kwesikhathi ngikwazi ukuthi ngiqashe abanye abantu abazoba naba bazokwazi ukuthi beqhubekele phambili bevusa amakhaya kubo. Kade abanye osomabhizinisi abakabahlomula phambilini bathi lolu xhaso lubathuthukiseka kakhulu sebeqhubeka ke umsebenzi wabo kangcono. Manje I'm planning ukuthi ngithole commercial space ngihambe ngiye khona ngivule i-bakery yami lapho ngizokwazi ukuthi khona ngiphinde ngiqashe nabanye abantu ngizama ukunciphisa i-unemployment esikumhlathuze. Mkhulu kakhulu mehluko njengoba ngishilo ukuthi ekuqaleni ukubhaka amakhekhe bekuba limited. So manje njengoba sengilithwele uxhaso ngiyakwazi ukuthi ngenze amakhekhe amaningi awekhe ngikwazi ukuthi ngiwakhansele ngisilawa ngeke ngikwazi ukwenza futhi nesikhathi kungisevana nesikhathi kakhulu because now sengiyakwazi ukuthi ngenze amakhekhe amaningi ngiwafake ku-oven ngesikhathi esodwa. Umasipala uMhlathuze uthi ukubeka eqhulwini ukufukula ke intsha kwezamabhizinisi kanye nokulwa ke nokwentuleka kwamathuba omsebenzi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eSkhawini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kugezwe izintombi zomhlanga eMpumalanga, kukhuthazwe intsha yesimame ngemfundo kanti ke owaseMhlathuze utakule abasakhulayo. Umfela ndawonye wezinhlangano zabagibeli bezithuthuthu kwaZulu Natal amadlela ndawonye Bikers Federation ithi ke kunesidingo esikhulu sokuthi banakekelwe benikwe uthando abantu asebekhulilwe. Lokhu ke ikuvezele inhlangano ngesikhathi iyonikela ngokudla ekhaya labadala kwaMashu Christian Care Center yaphinde futhi ke yalekelela ukulungisa lesakhiwo eselokishini lakwaMashu eThekwini. Kuqhilike izihlathi kwizaguga ezihlala ekhaya labadala ikwaMashu Christian Care Society ngesikhathi kutheleke amalungu enhlangano yabezithuthuthu amadlela ndawonye Bikers Federation belethe umnikelo. Njengoba sila size ngohlelo lokupha i-charity ogogo la kwaMashu eChristian Care Center sike sathi ukuvakasha sabona ukuthi ogogo baswele noma ke singenako ukutheni sikhipha nje emaphaketheni ethu sayisithi ake sihlangane samabikers ala iKZN ukuthi sikwazi kuphe singakuhlanganisa sikuze sizokunikeza ogogo ngalolu suku nje la namhlanje. Phela ogogo ibona nzala abantu and ba abantu abangasanakiwe kakhulu emphakathini ba abantu nje asebe innocent asebekhulile, so kubaleka ukuthi sithi nathi sidle emakhaya sibe sazi ukuthi nogogo khona nabo abakuzuzile ngapha. Kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba selibike izikhawu ngalesikhungo esigcina abadala kanye nabezifo ezingamahlala khona ngesikhathi kunezinkinga zokungaholi izinyanga kwabasebenzi nokunike okuningi.
Owengamele le ndawo uthi ke lo mnikelo uzohamba ibanga elide njengoba kusekuningi okudinga ukwenziwa kulesi khungo okufaka ke isakhiwo saso. Isimo sala ekhaya sikho sihle. Siyalidinga kakhulu usizo and I think ukufika kwamadlela ndawonye kuyisibusiso kuthini and konke abakuletha bona mhlambe bangayitshela ukuthi kuncane but to us it's very big and it's going to go a long way because kukhona enye into esizokwazi ukuthi sithi na kulenyanga sikwenze because bona bafikile bazosisiza. I-home assessment sokuthi idinga nje kahle ukwakhiwa ibhilidi ligugile sidinga i-equipment ephelele yonke yasekitchen ceiling board ayikho into eqondile la ekhaya kokunye kuzokube ngathi mhlawumbe umuntu akenzi lutho ngoba uthi uyalungisa ngala konakale ngala uthi ukhandile namhlanje kufe kusasa. Phakathi kokunikeliwe ukudla nempahla yokwakha kanti ke laba banxuse osomabhizinisi ukuba ke bangaqhelelane nezinhlelo ezifuzelezi. Anikwazi ukuyenza into enjeni nodwana njoba ngisho nje ukuthi asixhasiwe siye sinxenxe osomabhizinisi bendawo siveze esinakho thina esizokukhipha bese sicela ukulekeleleka la singalekelela khona njengoba nje sikwazile ukuthi singqongqoze ka Browns Hardware bakwazi ukusinika iminyango bakwazi ukusinikeza upende kunomfowethu okuthiwa Siphile Construction ukwazile ukuthi asidonate nama wise to ogogo la usuku la namuhla ukuthi sithi sikushiye charity kodwa no suku la kubelubelo so siyabadinga kakhulu osomabhizinisi abalocal ukuthi basize ngoba nathi sisuke kungenzi ukuthi khona esikudingayo sisuke sikhipha nje isandla. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umongameli weqembu leMK Party uJacob Zuma ufake amaphepha asenkantolo lapho ephonsela khona inselelo ukuxoshwa kwakhe kwi-ANC. uZuma ufuna ukuthi ke inkantolo enkulu eGoli inqume ukuthi ke kwakungekho emthethweni ukuxoshwa kwakhe kwi-ANC. Abantu bakuleli baphawulile ngalolu daba. Mina into engishoyo ukuthi uJacob Zuma une rights naye kodwa angiboni kuyinkinga ukuthi ayiyeke iANC aqhubeke neMK Party because vele nangapha kweMK Party kunezinto azenza kunezinto ayinikeza abantu eziright. Mina leka Msholozi ngithi mina iright yabo akayihlanganise iMK yakhe ayihlanganise naleli qembu leli esenhluzweni yakhe okuyiANC yabo hayi lokho kuphela nje ngiyabonga. Ko president bebonke masicheka uZuma uyena otholakala umuntu ongathi unento eziningi azenzile eziphathekayo nezibonakalayo compare kunabanye aseke baba khona phambilini na even after yena. So ngalondlela kumele abeka ANC kuyoba iphuthu ukuthi aphume kaANC ekubeni impilo yakhe yonke wayithatha wayidedicate kuANC. Unesikhathi akangahlala ngasekhaya elwela uANC belwela abantu abamnyama ukuthi bakhululeke. Akwazi ukuthi ke singathi sesikuyona inkululeko engaphelele bese kuthiwa futhi angaphuma ngabusaba ilunga. Kufanele uZuma ngempela aqhubeke abilunga lika ANC. Umkhonto wesizwe noma ngabe ukhona ekugcineni wonke ama political party akhuluma ilanguage eyodwa ukuthi alwela abantu kodwa ke asikuboni lokho. Kodwa uZuma kukhona ukuphathekayo esikubonayo but wakwenzeka ANC lokho siyafisa ukuthi aqhubeke as a member through lokho. I thank you. Ngoba useyimember yaka ANC then wasungula iqembu lomkhonto wesizwe ngokolwami uvo engathi ngokwami angasula kwi-ANC aqhubeke nomkhonto wesizwe ngoba manje useyilunga ngapha elinye iqembu ngapha so ahlukene lamaqembu ngokolwami uvo makasule ngapha ngoba kuchaza ke ukuthi izinto zakhe zonke bade esihlanganisa imibono yakhe kube khona ukushayisana lapha nalapha ya so ngokwami ngoba sekufailile ukusungula kwakhe iMK kusho ukuthi usefailile lokuzanini emaphupheni akhe noma ezifisweni zakhe injongeni zakhe ngeANC so makabrizayineke khona abuyele ngapha emkontweni sisa ilo luvo lwami baba. Ake siphinde futhi sihlabena nale linye ikhefu sihlangabeze nengosi ezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuye. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kugezwe izintombi zomhlanga eMpumalanga
kukhuthazwe intsha yesimame ngemfundo kanti ke owasemhlathuze utakule abasakhulayo. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-17.68 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-24.23 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde futhi libe u-20.65 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$3,335.95 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$67.68 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Akacaci namanje ngekusasa lomqeqeshi weKaizer Chiefs uNasreddine Nabi. iChiefs siqalile ukuziqeqesha ilungiselela ukuyozicijela ukuqala kwesizini ka-2025-2026 eNetherlands. Izofulathela ke leli ngolwesine oluzayo ibuye ngomhla zili-19 kuNtulikazi. Iziningi ke nokho izinguquko ezilindelekile eNaturena okubalwa ke kuzo ukusayiniswa kwabadlali abasha. Nakuba izikhulu ke zimatasa eNaturena kodwa ke kusanembuzo ngekusasa likaNabi okuvalwe isizini edlule sekunezindaba zokuthi ke uzokhonjwa indlela. Lokhu ke kubhebhethekiswe inkulumo yesikhulu uKaizer Motaung Jr ebithi ke basazohlala phansi nalomqeqeshi bebhunge ngekusasa lakhe phezulu kuba ke eqede ishobolo leminyaka ngokwinisa ke iqembu iNedbank Cup. Asibhekene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje ohlangabeza ithimba noma kanjani futhi ngomsombuluko ngesikhathi sifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.